Umcimbi kana kwethu asenibingelele. Kwethu sibingelele sibonge ithuba esilitholayo okhulumayo Mbuseni uSandile kade ubhungana umthimkhulu oqhama kweqembu elibizwa ukuthi uThando Acapella Group. Insizwa ezikhipha ubunyonicu bomculo ezicula nje ngamaphimbo wodwa esingasho ukuthi zezinye zezinsizwa esazovela nje zibonakala ukuthi ngamagalelazo noNkulunkulu neziphiwo ayiphezona zisazobeka umculo yakhaphela ebalazweni. Mfethu namhlanje nizizwe kanjani nina manithola ithuba lokuthi nizoperforma khona la kwaNtanzi? Mfethu kuthina kuhlezi kuyintokozo ukuma phambi kwabantu mfethu sibuyise uthando kubantu sibone abantu bejabula ngoba into ethokozisayo enhlizweni yomuntu umculo mfowethu ukuhlangana kwabantu bendawonye ngeke ingavuka ingoma so kuthina kuyintokozo kakhulu ukubona ukuthi umculo wethu uyakwazi ukufinyelela ezinhlizweni zabantu. Mfethu ngibonile ukuthi nina nigcini ngegenre yenu ekweyenu but mixa even namanye ama-genre. Why nenza kanjalo ngane kwethu? Mfethu singasho sithi ukukhula mfethu nokuthi sibuye sihlele imicimbi as a result nje mfethu sinomcimbi esihlelayo okhona futhi owaziwayo obizwa ukuthi i100% acapella music la khona sithatha umculo yakhaphela siulethe ebantwini ngokuhlukahlukana kwawo so nathi fanele siphinde siphathe leyo bhena masikhuluma ngolimi lokutshelekwa leyo bhena leyo ethi kwayithina siyaveza ukuba versatile kwethu through wona lo music esiwenzayo ngoba sizokushayela igospel sizokushayela futhi amaculo othando khona la so sikwazi ukungena yonke indawo and kuhlezi mfethu kuyintokozo bafethu nokuhlangana nani abantu abakwazi ukuthi bakwazi ukuqhubeza umculo wamaciko nokuthatha izitori zethu bayibeke kubantu basondeze kubantu sibonga kakhulu bafethu nobukhona benu nje bafethu siyabonga lokho. Mfethu abafisa ku-music wenu ukuthola and futhi bunibhuka banithola kanjani? Lalela-ke umbukeli lapho akashone laphana ko Facebook uzolifica uThando Acapella Group ku Twitter uThando _ Acapella uThando Acapella ku Instagram siyatholakala ke naseyinambeni oku 065 95 20007 ila ubhuka khona uThando asibizi kakhulu ngoba asifikile ku100,000 asibizi kakhulu kodwa nje kuthina mfethu ukuthi asisebenzisane nabantu ngoba ekugcineni phela umphakathi mfethu iwona ama customer ethu ngoba nje ubusibona sigqoke kanje kuthina i-uniform le kuyi-overall kuthina nokuthi kubantu sibukeke sabantu abahloniphekile nokuhambiselana nomculo wethu mfethu. Mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi. Siyabonga kakhulu ithuba bafo. Injalo nje ngizolonga icoshela ngamunye sibheke ukuthi khona bako linye khona.